Lo khulumayo sinokubonga mthetho unyambo sudingisa ujobe kakhulu koma kaphuzu mchachazana. Ngizalwa kombatha koshani kandaba omthenga inkomani bethenga ngamahlahla. Ngizobonga amandla kamfihlakalo phansi kwesandla sika Baba Uzwi-Lezwe udonga lomoni mafele empini uphunya ukuthi azimphethe. Masosha kushuthi kunosisi wami owashona ngengozi yemoto. So mangiqala ukufika la ekhayeni bekuyintsebenzo yokuvala kwengozi ekhaya ngoba yena waphuma imoto ihamba washona engaze azagula. So bekumuntu ovelayo emathongweni avela khala ora kwatile. So sithe masiqeda ukunyathela la ekhaya wavela ethongweni wathena ubuyile ekhaya ubengekho usizo baba senkonzeni uyamambeka isandla ekhanda. Sikhumbula ukuthi usisi wakho la ethongweni. Yebo mlandeli. Lo ongasekho washona ngengozi. So after lapho kwaumuntu osibonisa izinto ngoba ekhaya bekuthi makunezinto avele emathongeni asitshele afune notswaye ethongweni. So kwahamba afune notswaye ethongweni. Yebo mlandeli. But yena ushone engezi la ekhaya. Ushone engezi engayazi nathi besingayazi lenkonzo. Then ke bekumuntu ovelayo emathongweni wangabe savela wavele wavaleka. Sangenela kumsebenzi wokugezwa kwezithakazelo. After umsebenzi wokugeza kwezithakazelo uvelile futhi wathi ubevalele endlini engasakhona ukuphuma kodwa namhlanje uphumile ucela simamukele usize lo msebenzi wokugeza kwezithakazelo. Awu madoda. Hey! Namandla inkolo yakwantu. So kushuthi ke nge-25 sivuke saye emathuneni ekseni sayoklina. Ngihamba nosisi wami omdala nomhlaseli. So masifika emathuneni ngiqale ngachela ngamanzi anotswayi before siwaklina amathuna. Ethuneni lakho usisi wami sitholi 1 rand but lo 1 rand angikhonanga ukuyishutha ngoba ivele yanyamalala esandleni. Angizwa inyamalele kuphi? Esandleni landele ngiphethe ngiqeda ukubonisa umhlaseli ethi awuthayibona yavele yanyamalala masibheka sayithola yanyamalala kanjalo. Sosha. Wakho ayibona into enjalo? Nkosi yami ubuzoyenzani le 1 rand le? Emlandeli bengithi ngizoza nayo la ekhayeni but ingaka inyamalele bengamelanga uyithathe. Zilokhanya ingaka inyamalele bengamelanga uyithathe. Zilokhanya. Fihlo yezulu kodwa ke ukunyamalala kwayo kukhona ekubikayo. Ngoba okwasemathuneni angeke ukuthathe uphinde ubuyele nakwendlini. Ngoba uzakuthatha ukufaka endlini kubuye kudale ezinye inkinga. Ingakho masenza umsebenzi wasemathuneni Imboni yathi uma kuthiwa sicupha isihlabathi sasemathuneni awungeni naso nje endlini. Noba kuthiwa siyovala imisebenzi yokuthakathi xa ngaba mhlambi begangela amathuna wakini Zulokhanya. After nenze lo kweqhubeka wenze njani? Amlandeli ke uyavela futhi useyaphinda futhi seyasibonisa izinto so nami ngiwabonela amandla enkolo yakwantu ngiyabonga ithunya zale ndawo ngiyabonga. Awu, sandla kakhulu.